bemvuma kanjani bemphika kanjani. Kungenzeka ukuthi ngesikhathi uJesu bembethela umqhele wameve enhloko babengazi ukuthi basimbolize ubukumkani. Ngisho uPilato qobo ngesikhathi sebhala incwadi ethi binguye inkosi yamaJuda lo wayengazi naye, kodwa wayesithi uyanyelisa okanye uyahlambalaza, kodwa ukhuluma into ekuyiyona. Ngabazalwane sizalele umntwana, andazi ukuba ngophi lo mntwana omzalelweyo. Mhlawumbe usahamba ukhangela abanye uNkulunkulu. Namhlanje kule ndawo yaseMbonambo ukhona uNkulunkulu onguJesu Kristu owenza konke, esimbolile evula iminyango yethrone kuPaul noSila sebeboshiwe. Mhlawumbe uhleli kule ndawo kuye nje uboshiwe, kodwa uma ungamthatha lo Jesu namhlanje ukhona into ezovuleka, khona iminyango eyovuleka, khona izibopho ezoqhaqheka. Yiloko bazalwane, ingaske singasondela kuye lo Jesu ongukuphila, ongukukhanya, ngoba uthi yena ungukukhanya nokuphila okuphakathi. Amen.